Hey bo. Akulala ngani la ekhaya? Hey, ngathi kushoniwe yini? Usubuyile. Hey, sishayile, sengibuyile. Hey, ubhekeni. Eh, bengazi ngisazobheka. Oh, busazobheka. Hey, kodwa aze ngalamba. Hey. Ikade ngilindile bhuti wami. Hey, usukhunjulwe yimina mntama, hey. Sekukhumbule kabi. Ungalingi isikhumbuzo leyo mfethu, yazi ungalingi isikhumbuzo. Abafana besenze bagcwela kabi. Mfethu, yenza njani? Ngabhanga labo besababamba sibahosha isehla sesishaya amajwayelo. Baba amagwala bayafethu. Amagwala. Izo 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 izo. Boyova boyova bafethu. Ngiyazi uma sesihlangene usesihlangene manje bafethu. Yazi nawo umsebenzi. Sithola futhi yabo labo futhi ingene kanje. Soshaya isipanda. Isipanda lesi funeka umuntu otatazelayo uvale sekudini. Yezwa bafethu. Sifuni abantu abatatazelayo. Awuyezwa bafethu? Yeah, in and out bafethu. Ngidinga amadoda aqinile ngempela. Yena ngeke athi ngicela. Mfethu awuchazi ngani? Mfethu qala kahle kahle laba futhi kunomuntu esimfunayo yabo la. Umjida nje bafethu. Angazi mhlawumbe niyamazi nini. Uye. Na, bamazi ngisho. Mfethu sithumile yonke leyo. Ngithe kahle kahle futhi ngimjida lo. Sure, kumele simhlise kube into e-fast. Singakade buza yabo futhi Bafethu ngiyamazi mfethu. Azini mina njengoba emthunywe lo mfethu lo emthumile ukuthi kumele enimgodloze. Angingeni kodwa iqembu lami ngizomdalela. Bafethu nami ngiyahlehlayo bafethu. Mfethu mina Yeah, that's all into engikhulumayo abantu abanje. That's what I'm talking about. Okay, bafethu shangana mashana. Yes! Sambeni bafethu. Moja mfethu yazi khona umjidi simfunayo la mfethu. Amazi mfethu lo. Correct. Mas sure mfethu singamthola ngakuphi lo mfethu lo? Yabo nje bethi kuma wehla la mfethu uzothi short left mfethu Sure. umuzi la omncane mfethu Hayi mfethu asisiza mfethu moja. uhlala. Sure. Khona engikhohlwa ngicabanga. Ethini? Facebook mfethu kuthiwa khona umjito okugwazana ubulala abantu kanzima kabi kabi. Manje le nto angikukhohlwa. Hawu emsudla labantu asambe. Iyasana. Kunjani sisi? Ngiyaphila sisi wazamuhle. Ngiyabonga bhuti. Sacela ukubuza iy'nkuni zitholakala ngalaphi ngala? Into easy leyo mama. Sacela ukutshengisa ukuthi inkuni itholakala ngala ezansi. Hey baba ithini manje? Kanti umuntu ohamba nawo uyamazi yini? Yamadoda azozafa hamba. Baba ithini manje ucabangani? Siyadlala nje. Hayi bafethu siqhubeke nesidlalo. Dlala ibhola phela mfethu. Dlala. Buya. Baba, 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 baba. Hayi bo mfethu uyaphi? Mfethu. Mfethu ngizidlala. Oh, limjidi. Hayi bafethu, wasakaqoqa. Yabo le nto yala elokishini lento yokuthi selokhu kufa abantu bese kancane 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 kuyahambe sekuyibhasi kahle leyo nto. Ngeke. Nami ngiyakubona kube khona imizamo Bazosizwa kodwa esiyenzayo. bazosizwa. Bazosizwa ngeke bengasizwa mfethu. Kanjani mfethu? Singabachazela kanjani into esingayizwa labo futhi abangayazi? Plus mfethu into eyiflop mfethu ukuthi lento nathi asiyazi lento yenziwa kanjani yabo. Siyayibona kodwa yenzeka yabo isizwe ukuthi kuyenzeka yabo kodwa manje asazi yenziwa kanjani yenziwa ubani. Sisakubona futhi. Ya ngiyakubona. Sicela ukubuza. Ayikho inkinga ungabuza baba. Lo muntu lona ningibuza. Mfethu umngani wethu nje. Hayi bo mfethu umngane wethu loya mfethu yabo nje simbuza sifuna ukumvala mfethu yabo simcheck ukuthi ugrand. Indaba wena ubuzelani? Alo mdate lo. Wasonela nosisi. Hayi bo mfethu ngempela mfethu iqiniso lento ukuthi lwamjida vele washona ngempela mfethu. Athi nami nje ngisanda nje. Ima mfethu kwenzakalani mfethu asazona isitori wena vele. Kwenzakalani? Into ithi ngalo mdate lo yena benosisi wakhe batholakala beswelekile. Uthi babulawa obani abafethu labo? Nami angidida le nto. Njengoba nami ngididekile nami ngididekile mfethu. Eish, Tsange kade ngiphuma nabedladla. So kuma ngiphuma ngithi kuqala kancane. Mase ngiyababona laba. Futhi kusanjalo banyamalala. Eh? Kanjani manje? Amanga. Hayi baba ukahle mfethu sikhulumele into engachazeki mfethu. Wento esisho manje amaphunga phela. Mina-ke bafethu ngithe ngihlale mina ningikhona. Hamba vele yikho into vele echazayo vele hamba. Umuntu mfethu. Mfethu. Emagameni amathathu kayise nendodana kaMongcwele, uNkulunkulu onakho Nkosi obengaphakathi kwakho Jesu, lithi uNkulunkulu onamandla susa amadimoni Jesu, susa imoya emibi uNkulunkulu Jehova. Ngiyacela Nkosi Baba, washo wena uNkulunkulu wathi uma thina siza kuwena siyintokulwane uNkulunkulu, senzele Nkosi singabantwana bakho Jehova, siyazi Nkosi masithemba kuwena uNkulunkulu, siyacela-ke ngonyama Yesu sicela uNkulunkulu Baba, ngoba sesicelile kuwe phakade uNkulunkulu, senzele Nkosi singabantwana bakho Jehova, siyazi Nkosi masithemba kuwena. Yebo, sanibona. Osho njami into osuyiphushayo. Mfethu angazi mani. Kodwa le bhayi kumele ihambe. Plus futhi kumele sithole imali namhlanje. Kodwa khona into engicabangayo yabo. Baba mfethu kusenze mfethu kusheshe. Into engicabangayo manje futhi. Ya. Khona le mama lo mama ngala wathi ufuna ifoni right futhi ngangikhuluma naye nje futhi. Uma ngala phezulu ngathi ngazi kakuphi kamkhiza kanjani kodwa singaya khona leyo mama wakho mhlawumbe ngayithatha futhi. Yebo mfethu mekhalaza. Avese kuyophoqa futhi ukuthi ish. Akodwa so avese baningi futhi abantu abayifunayo futhi ibhelas phela itholakala kalula futhi singazi ngazi ibhaske esitolo. Yebo futhi sine offer la boy futhi singamdlulisela le mpahla futhi mina ngo 350 nje asikho isimali. Hayi lapho ngeke anqabe. Cha futhi ngeke aze anqabe futhi uswedi phela lo. Futhi uma singathola le mali mfethu sihambe sisenangeni futhi sithole nemikhambi futhi sizokwazi ukuthi sisize labantu lapho silokhu sibabona mfethu abasuke futhi phela ayikho mnandi le nto mfethu. Eyakukhohlweni futhi ngiyazama ukukhohlwa ukukhohlweni futhi ngalabantu noma singayibamba nje mfethu ngeke sibabone. Akho mfethu, buka mfethu, azi mfethu sengivesana ukuthi ngiphuphe izinto ukuthi engingazazi mfethu. Aniyabona, ingakho-ke kumele sambe sekule nyanga le izokwazi iyona izokwazi ukusisiza mfethu. Noma umthandazi thizeni mfethu, umuntu ozokwazi ukusisiza. Manje mfethu sisahlelele. Manje mfethu sazi bani? Ayi mfethu asihambeni. Ingani wazi kahle nje ukuthi lento isilethela imali mfethu, iyona into esiphila ngayo ke manje lento. Ngeke sikwazi ukuyeka le. Ukuthi wena mfethu awu-understand mfethu. Ayikho into engayi-understand la, ayikho nje mfethu into engayi-understand la. Wena usungena amanzi emadolweni. Ngisho kanjalo. Usho kanjani pho? Buka, ungayithathi kanjalo. Awukhulumi ngizwe. Awuyiboni yini lento ukuthi uzosiqhatha nabantu? Uzosiqhatha nabantu. Hayi mfethu angeke mfethu. Awuyizwa futhi into engishoyo mfethu. Mfethu, so iyihanjani into esiphilisayo? Mfethu uma ukuthi wena mfethu uye lento leyo ufuna ukuyiyeka, uyayiyeka nje uhlukana nayo phansi, iyeke wena. Mina ngiyaqhubeka njalo futhi ngiyakushiya. Hayi mfethu. Mfethu ngithi hayi bo mfethu. Ngiyakhuza. Ungasho ukuthi angikutshelanga. Qhubeka. Abantu manje nini? Hey, mntanami, mawuthi abantu ababili. Awushi lezi ngane lezi zakaNxumalo. Hawu ma. Hayi bo mfethu. Jehova. Wena obulela uzwide mfethu. Hawu uNkulunkulu Jesu awusimart. Thixo. Anyanyanya ke manje asimbophe lo. Asimbophe lo. Hayi ngeke mntanami, ngeke mntanami. Ayikho into esingakusiza ngayo thina. Siyosizwa amaphoyisa kuphela. Ya. Ngeke. Hey uyaboshwa wena manje. Uzothini? Asambeni sokubopha manje. Asambeni. Ungamlimazi mntanami, Hambeni. ngiyacela. Noma ungafanga ngaso kodwa uyofa ngehlungu. Nakuloko okufushane. Ake sengibuka lana-ke ephepheni-ke manje, ayi kuthiwa iy'ngane zethu hhayi ziyaphela yilezi iy'paza lezi zamaPakistan. Hhayi iy'ngane zethu nje akufuneki manje ukuthi zibe kuthiwa yini umkhero, umkhero wami amasimba zizoshona-ke manje. Hhayi nami ngihleli ngedwa phela ngithi ngihambela abantwana manje isizungu nje la kade ngibuka nala yini u-intanethi wakhona lo ngoba iy'ngane zangishena nama-laptop ngiyacabanga ukuthi lapho ezikhona zilele kamnandi ezulwini. Eyi kodwa heyi into nje eyasuke yenzeka nami hhayi akuhlali kahle kuyisehlezana sami. Nongubo yengane hhayi hhayi ukuthi hhayi noRebecca la. Phela ngithi ingakho ukuthi iy'nkomo lezi iy'nkomo zethu emakhaya siyiqambe ngamagama abantu oRebecca noLula. Ngosifithi yini nje eyenzakalayo noLucky Dube thina unoLucky Dube. Hayibo unoLucky Dube. Baba kusho ukuthi ke wena uzosondela ningapha nawe uzo. Undodakazi nje kaMlezi nje. Awuthi ngithathe into yami mhlawumbe mina. Hayibo. Sengidakiwe. Hayibo. Hayi. Hayi mina. Uyacabanga bakithi, uyacabanga. Kahlungu. Sengifikile. Hayibo. Beka amankwebevu. Fire! Fire! Awuphumi. In the name. Ithini? In the name. In the name. Wasibulalelani? In the name of Jesus. Wasibulalelani? Wasibulalelani? Zwide wasibulalelani? Kusani. Zwide namkhathi sothola. Hawu, bazwide bengaqondile ukuthi iy'nkabi zami ziziningi. Bengithemba ndodana unenkosana amafulasi wami. Ungangibizi ke ndodana. Awu ndodana wami ngixolele sothondose. Ngixolele sothondose nxumane. Ungayibulala kanjani indodana yakho? Khatshwa ungixolele ntombi kayise. Awu ntombi kayise. Mbulali. Mbulali. Ngixoleleni. Ngixoleleni. Ngange. Awu.